bengalakanga besingela inqozule lincane nje but ke okay wase wanzima emhlabeni usufuna ukuphandelela le abantu bekushangolelela Nkabi manje iyaconsa isonkile kuthiwa if you look good you feel good if you feel good you do good life is good LG hayi abandazi singiyabona ikabi yami lapha ngizoyikhipha ngise esentini impela ho zikabinyana hayi abanazi hayi ikabi mhlanje iyaconsa I inspire the kids they look up to me that's why I look good abanazi ho uzodlala yabona namhlanje ngeke ngikwazi namhlanje ngoba niyabona njalo iyaconsa le fabric le ibiza kabe kwazi ukungqole yabo but kusasa ngizobuye ngizodlala nani hayi nyandazi ke hayi bye bye Hello abuti wale muntlabeyana hey lokho ke butsisa for boyfriend yakhe ngathindi la fabric yabiza le come down bye bye Nkabi ifuna intombazane futhi ikaba ijoli hawu nangu umfazi hawu zikabinyana hayi iphilile phela ngiyabona ukuthi ngidla ukotini njengolikhilikhi like finger licking good nibe razi niphose kahle ne hayi baba mareni hawu zinkabi Nkabi awu Nkabi unayo intombi uy ikabi ayinayo intombi ikaba ijoli kabi hlobo sidalo manje uyenza kanjani masudabaza yabona lo mfana lo phela khona ushuni wezandla human nature yes human nature uNkulunkulu usiphi izandla ngiyakuzwisisa Nkabi yakithi ya sejuice ya njengo juice papa yini ke hayi udlala amadayisi wedwa Nkabi wekabinyana uNkulunkulu mina wangiphi izandla yezwa ngiyakuzwa Nkabi yami yes amantombazane lawo sis man hawu hathi ngiyovala inkabi yami ucijini ngiphathele indaba ezimnandi namhlanje hayi kangazi but we let me play the song to get in the mood amanami Captain, my pen. You didn't say over. Captain. Captain is gonna kill us. hawu wekabi Nkabi kanti kungani ungangqongqoza hawu kabi yami anginakile phela ngithi mina wenza umsebenzi wami lokushaya indlwabu hayi bathi keep chilled shake well hayi hamba nami ngithi mina uyasebenza uyasikomora kabi yami nje phela usikomora into ezethu uyasazi nathi phela asijolti hayi mina ngishayeka le ngishayeka le but yazi nathi asijoli Nkabi yekela indaba zokutshola wasoswenka kangaka ngoba ngathi labantu bambe interview yabakhumbula abantu bebangifonela ule ugcoke njengabo Nkabi ngiyaconsa idiliphu uthi ke lento angefone ngiyithola kuphi ke wena Nkabi akusi if I blick le ebizayo yabo manje ayitholakali manje ya yabiza
Iyimalini Nkabi? Like 8 blocks. Hey, 8 blocks yayitina noma 8 blocks yani? Yo, Nkabi yami yo. Hayi 8 blocks, 8 stina ke. Yeah, nami ngisho kona ngithi 8 blocks 8 stina. Nazi itina la kamzigcwala musi stina. Okay, 8 skoto ke. Awu ingodo ngayithola nalapha egangeni Nkabi awu. Nkabi yami, okay 8,000 Nkabi yami uslow kodwa Nkabi yami 8,000. Yesuthu nje 8,000 isuthu nje. Hayi awungazi manje Nkabi yami ngikhona into engize ngala Nkabi yami. Ngicela nje ukuthi ngicela ngizehlise. Nkabi yami ngenza iphutha last week ngafika lapha emzini wakho afuna uku-attack kwakho okurongo lokho ngixoxa impela. Akhumbula le nkathi uzenza ikarate kit lapho ungenza so wena. Ngiyaxolisa umuntu omdala exolisa Nkabi yami. Umdala impela kodwa umngane umuntu phela manje uxolisa Nkabi yami. Zakuvavabula ngenye impama. I'm sorry. I'm sorry. Hayi, ubusukhuluma isilungu bengabi. Nkabi yami nginendaba ezimnandi. Ya. Lo uconfessa ngine-confession. Khuluma ke khona. Yakhumbula 50 rand wakho loyo wona hle ngithamu ne-interview. Angeke ngukhohlwa wena Nkabi. Wathathwa yini? Ngiyaxolisa Nkabi abantu nguphethe. Nkabi. Nguphethe nawo impela. Awuthi ngibona. Hayi, Nkabi kodwa ke into engishoyo khumbula ukuthi uyisha ispade. Uchatho lami. Eish, ya. Ngisalifuna phela manje Nkabi saphupha. Ofuthi nginenyongo. Lo tshela mina ke lolu khatho ke lithengiswa phi ke sambe ke siyolithenga ke Nkabi okungenani ke. Nabo futhi lo benza kunyaka but uzothatha uthi uchatho lami. So khona indawo lapha ethi isentini. So khona izinto ebiza ngosiphezimane engaka uthola uqhaso libiza kabi. Awu, ngiyayibona lapha labo ntombi laba benzipho laba beyinoleleze ngathi ezezinja ngathi imisela yehash. Esenthonthoza ngathola nje uqhaso la 5 fleet impela. Khipha inyongo nje once. Hayi Nkabi sambe siye khona. Wenkabi. Ya, ngicabanga ukuthi shintsha usoye uqonce nawe. Ube ulikhiliki. Uhle idilip. Awu, usho kanje? Yebo Nkabi yami. Ushuni weNkabi. Yebo. Awuthi ke sibangene. Asambeni sisoshintsha. Hayi Nkabi musona usoshintshela wena. Uyazi uma ushintsha nami kumele ngibe khona phela ngihlaziye ukuthi ukulelizinga eliphezulu leli elifanelanga. Hayi asambe ke Nkabi. Hayi asambe. Singene esentini ngembadada. Hayi abasazi Nkabi. Uzomalana ke uzomala. Ngempela Nkabi kahle wena uyaphi? Hawu Nkabi ngizokuhlola nje. Hayi isala la eminyango. Wenkabi mina kusumatshini la mina umngane kumele kuhlole ngicwaninge ukuthi idrip yakhe iyalungana. Mame shana. Hayi le sentini le ngathi zangidina ke ngena ke. Hayi phenduka. Bheka le. Hawu Wenkabi mina kusingane mina ingane ethiwa iphenduka zobuka ubonde mayihlupha kusingane mina ngimdala Nkabi yami. Kumele kucwane kahle ukubona ukuthi ugqoka kahle. Vala amehlo ke Nkabi. Amehlo. Vala amehlo Nkabi. Hayi Nkabi yami ngikwazi phela amehlo sovala masinaza kuphela mina ngithandaza. Okay, vale lodwa ke Nkabi ungakhona ke ukungibonela ubone half. Ubone half Nkabi. Ana akuvale Vala ngesandla Nkabi. Vala ngesandla Nkabi. Ngiqhizile kuphela kodwa. Vala ngesandla Nkabi. Ngesandla. Vala ngesandla. Okay. Uzosibambezela esentini bazobona ukuthi sibuya le emkhukhwini. Okay, shesha ke phela nawe. Awusidukotini kwedini, sidukotini kwedini. Awusidukotini kwedini, wololo. Sidukotini kwedini, sidukotini kwedini. Awusidukotini kwedini, wololo. Ungangibona ngithandwa kanje, muthi nomuthi. Anginamuthi mina ngizana namanzi kwedini. Ungangibona ngiduma kanje, muthi nomuthi. Anginamuthi mina ngizana namanzi kwedini. Yehe, madoda. Ngene sentini nguBatman Nkabi. Yabona ke mina, yazi nokuba nguthola istock. Iron Man Tony stock. Asambe siyo stock esentini. Hayi asiba stock, asibona. Futhi mhlawumbe nankaba uBatman uzohlangana ngesitoko seyingane. Ya. Hayi
Asambeni mhlawumbe futhi ne-stock exchange. Sonyuka. Sisesendini. Asambeni. Asambe ngaka. Hayi. Amanam. Akasazi. MC. The house. Hold up. Amanam. We up. Abandazi. Abakwazi. Amanam. Agent B. Agent R. Agent B. Agent R. Amanam. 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 Agent B. Agent R. Agent B. Agent R. Abandazi. Hayi ke aningazi Tony Stark. Phethe? Phethe Nkabi. Monday Thug mhlaba wonke jikelele. Hayi abasazi. So guys, thank you for watching. Please subscribe and Yeah. also Shake our numbers up. yeah, shake our numbers up. Shake Yeah, them up. subscribe, comment, like, share, and also turn on your notification bell. Yeah, kuthena nje lokho, and then siyabonga kakhulu. Njengamanje silezi manje kodwa sayesendini. Mhlaba wonke jikelele. Asambe Nkabi. Sayesendini. Nakho.